Sanibona bafethu uvani lo. Yaza ngishaya ngizola ivideo ebusuku. Le ndaba lezi iphuma ebusuku. I think bekuyoshaya ba o11 lapho ikhathi. Kuthiwa iBafana kungenzeka ingahambi. Yabo, kungenzeka idelay ukuhamba iye le eMexico iyodlala imatch yokuqala against iMexico for iFIFA World Cup opening match. Bafana kungenzeka ingawudlali umdlalo wayo against iJamaica because remember Bafana ibihlela ukuthi ke iyodlala against iJamaica before they play against iMexico. Yabo bekumdlalo wokugcina before they play the real match. Kuzodalwa yini na? Kuzodalwa amaphepha. Kunalamaphepha ke lawa abizwa ngevisa. Yabo uma kumele uphume ngaphandle uye kuleyo country leyo oyodlala kuyona. Remember iBafana iyodlala kuma countries amathathu. Iyodlala eAmerica, idlala eMexico, I think iyodlala futhi nase Canada. Yabo ngenzeka futhi ingadlali idlale ama games awu2 eUSA. Yabo futhi ke umdlalo wokuqala bawudlala eMexico. Kodwa ke amaphepha kuthiwa amaphepha abadlali, some of the players abanawo amaphepha ukuthi ke bayile. Amaphepha akalungiswa. iBafana yazi nini ukuthi iya ku World Cup? iBafana yazi last year ukuthi iya ku World Cup. uHugo Broos uyabaza abadlali bakhe abezohamba nabo abadlali, and this thing goes back to this guy. I don't want to make an example ngaye, but it goes back to him because he is the administrator of iBafana. Izinto ezikanje izinto ezidinga ukhandlishwa. iBafana ingabi nenkinga. iBafana isibe nenkinga eziningi kakhulu. Yabo kukiwa nje ku World Cup already sathatha lo 3 points. Asasala u3 points ngenxa yokunganaki izinto ezincane. Ngenxa ukuthi abantu abakwazi ukuthi bakhiphe irecord. Someone is failing to keep record of small things in that Bafana camp. How can you miss a big thing kanje ukuthi abadlali baphuma right now baya to another country? You know abadlali ongenzeka or ongenzeka ngazi ngayibeka kanjani. You know abadlali ongenzeka ba-include kwi-squad seBafana. You saw the prelim squad. You are staying with the coach. Ucoach uyakutshela abadlali ongenzeka bakhethe to the prelim squad. Why don't you take the documents of the players who are included in the prelim squad bangajwayele ukubizwa usheshe usubmit wona, because already laba abanye uyazi vele bayahamba. Yabo laba abanye vele ushowcase noma nje uvele wasubmit wonke ama documents abo abadlali. Yabo mebuya amavisa abuya abanye abangenawo abanawo, because into ezokwenzeka la azobuya amaphepha abajida bahambe baye eAmerica. Mase beyile eAmerica kudingakala umdlali. Kuzodingakala umdlali okuzomela ahambe thola isimhlanje kuzolimala uModiba le. Mekulimala uModiba le kuzodinga umdlali ozoswala South Africa ovala isikhala sakhe. Uzothola umdlali anawo amaphepha. Uma eqalwe phansi futhi yabo hayi bafethu ngeke mfethu ngeke kunomuntu ongawenza umsebenzi. And sayikhuluma lento ngendaba ya 3 points esithathela u3 points ngegame eLesotho. Athi ke ungangitshela wena ke, how do you feel regarding these news ukuthi Bafana ingenzeka idelay? Yabona nje futhi